speaker as well as the conference speaker. Ladies and gentlemen, let's welcome the director, the founder, the president of Life Abundance Bible Church, Pastor Sibusiso Zikhali from Richards Bay, KwaZulu Natal. Ake ngiqhwabe izandla nikikize. Siyaphuthuma. Uyakhazimula, uyakhazimula, Uyakhazimula Jesu mana uyakhazimula, uyakhazimula, Uyakhazimula Jesu mana uyahalela, uyahalela, halalela, uyahalalela, uyahalalela. Asishaye izandla kakhulu, sishayele uJesu. As you sit down. Hallelujah. Sihlale phansi. Angibingelele baba umfundisi uSithole, inceku kaNkulunkulu ehola lo mhlangano. Sibingelele zonke izinceku zikaThixo nezincekukazi, sibingelele obaba, omama, abafowethu, odadewethu neteam yonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngicela sivule incwadi kaJohn chapter number 11. Incwadi kaJohn chapter number 11. This chapter is tearing me apart in the inside. Ake sifundeni bazalwane, this chapter is idlala ngami ngaphakathi. Verse number 1. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. I like ngiyayithanda nje bazalwane le ndaba. Uverse number 4, uverse number 3 wakhona uthi, so the sisters sent word to Jesus, Lord, one you love, the one you love is sick. He is loved, but nevertheless he is sick. Amazwi amangalisayo lawa, athi ukuwabuka nje is something else. Lazarus is loved by God, yet he is sick. Kukhona enye into engithintayo la futhi. When you read uverse number 1, iBhayibheli lithi there was a man named Lazarus that was sick. He was from Bethany. And then they say the city of Mary and her sister Lazarus. Uyabona, if they say the city of Mary, it means that this city kwakungelika Mary. This city, this village, bazalwane, kwakuyi idolobha noma itown kaMary. Bese kuthiwa nosisi wakhe ke. And then there is something else. Uma sibethi this Mary, kufuneka lo Mary aziwe. And my mind says, why? Kuthiwa this Mary is the one that poured iperfume ezinyaweni zikaYesu. Uyabona ukuthi the story is not about Lazarus, but the story is about Mary. Bazalwane, ziningi izinto engifuna ukuzithinta namhlanje. Uma ufunda uverse number, niyalithanda iBhayibheli bazalwane? Let's look at verse number 4. When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death, nor it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Kusho there are situation in life, Nkosi uJesu. Kukhona izinto emhlabeni uThixo aziyekelayo ukuthi zifike kuwe. Not ukuthi uzwe inhlungu, kodwa ukuze ngenhlungu yakho uThixo aglorifywe. Hey Nkosi uJesu. This thing is tearing me in the inside. Ngezwa ngathi ngizoshumayela ngendlela enamandla namhlanje. And after he heard this, verse number 11 there, this. After he had this, said, after he had said this, he went on to tell them, "Our friend Lazarus has fallen asleep." Verse 11. "But I am going there to wake him up." His disciples reply, "Lord, if he sleeps, he will get better." Jesus had been speaking of his death, but his disciples thought he meant natural sleep. So then he told them plainly, "Lazarus is dead. And for your sake, I am glad." Yeah, bazalwane, uJesu uthi, "Lazarus is dead, but I am glad." Yabo, uLazarus ufile kodwa uYesu uyavuya. Ukufa kukaLazaro kuyamvuyisa uYesu. Enkosi uJesu, kodwa namhlanje na kuzokwenzekani kanti? And then look at verse number 24. Martha said, "I know he will rise again." Oh, let's start from verse number 21. "Lord," Martha said to Jesus, "if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now God will give you whatever you ask." Jesus said to her, "Your brother will rise again." Then Martha answered, "I know he will rise again in the resurrection at the last days." Uyabona i-faith yakhe is wavering. uJesu, hey Nkosi uJesu. Kodwa kuyanisiza lento engiyenzayo. Does it help you to understand now? Uthi lo sisi lona ukuba bewukhona ngabe umfowethu engafanga. Then kodwa ngiyazi ngiyakholwa ukuthi uma wena noma ungacela yini kubaba uzokunikeza. Uthi kuJesu, okay, ngoba uyakholwa namhlanje uyavuka. And then lona uma uJesu esethi namhlanje, yena uyapostpone. Yabona ke, ifaith yabantu abaningi yenza ukuthi bangamukeli kuThixo ngenxa yokuthi faith yabo yenza nje. But let's go to verse number 38. Jesus, once more deeply moved, came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. "Take away the stone," he said. But Lord," said Martha, the sister of the dead man, "by this time there is a bad odor, for he has been there 4 days." Then Jesus said, "Did I tell you that if you believe, you will see the glory of God?" So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, "Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of these people standing here, that they may believe that you sent me." When he had said this, Jesus called in a loud voice, "Lazarus, come forth." The dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Jesus said to them, "Take off the grave cloth and let him go." Bazalwane, ngifuna ukukhuluma imizuzwana embalwa ngesihloko esithi "Come forth." Come forth. Can I take out this? Phuma. Enye izinto that amazes me, umuntu ufile kodwa uYesu uthi phuma. Akayithethi eyokuvuka. Uthi phuma. Oh my God. But now, bazalwane, let us go back. In Bible, there are three things that I want to speak to you about. Firstly, ngifuna ukukhuluma ngokuthi why Lazarus had to be raised. Yengani uLazarus kwakufanele avuswe? Number 2, ngifuna ukukhuluma ngamandla evoice kaJesu. The power of his voice. But okokugcina, ngifuna ukukhuluma ngokuthi when he speaks, there is a reversal of things. Now uma bazalwane ufika kulesi story, uzothola ukuthi it was a family of 3. Kusho ukuthi njengoba kuyi family of 3, it was the family of 5. Something happened, ubaba nomama bangaveli in the picture. Kodwa bona uma beyi3, abantwana beyi3, kusho ukuthi babe u5. Now, uma sifunda ihistory about this, sithola ukuthi utata washona uMary enenyanga eziyi2. Umama washona uMary enezinyanga eziwu6 ezelwe. Now bakhula labantwana bengena baba, with no support, with no money, with no background, hopeless, nothing ababenayo, because they were left alone without the provider. But lithi ke uma sifunda ihistory, lithi lo bhuti lo became a useless person. uLazarus was nothing but a useless brother, umuntu osela utshwala, abhema insango. Angalethi lutho ekhaya. Kunokuthi i-situation improve, ume khona is going down. But lithi iBhayibheli, bazalwane, when we read history, sithola ukuthi uLazarus became a useless person. That is why ulosisi lo kuthiwa uMartha became wasebenza kuma catering companies. That is where wafunda ukupheka. Nisekhona, bazalwane? Wafunda ukupheka. Uma efunda, esefunde ukupheka, wazama to provide ifamily ngomholo awuhola epheka. But uMary grew up without the mother. Wakhula ekhaya engenayo uma, and she joined the prostitutes. She became a prostitute. Nithini prostitute? Ah, mahosha. Ayokunzima ke la, kazi bahoshana. But she became a prostitute. Uma lo sisi a prostitute, every time babelala naye bekhokha, when behlawula, wayithatha le mali athenge this expensive perfume, ayifake in this alabaster box. Sonke isikhathi elele nendoda angayifuni because of hunger, wayelala naye ekhala inyembezi, at one day this perfume is going to change my life. Glory to Jesus. This perfume is going to change my life. Noma bengenza abakuthandayo, benze banginikeze imali ngithenge perfume ezoshintsha ubomi bami ngelinye ilanga. And then lo sisi lona ngelinye ilanga kuthe iperfume isigcwele kwi-alabaster. Lithi iBhayibheli kwezwakala ukuthi uYesu is in the city. uYesu ufikile ukuleli dolobha. This sister wathi uma uYesu around, uma uYesu ekwazi ukuturna the situations around, he can turn mine. But maya kuye, wathatha i-alabaster yakhe abebeke kuyo ithemba lakhe ukuthi izoshintsha ubomi bakhe ngelinye ilanga. Waya kuYesu kanye naye, wathi uma sekukhona uYesu, there is no need ye-alabaster because Jesus can change my situation. Jesus can turn things around. Jesus uyakwazi ukushintsha izinto. Jesu uyakwazi ukushintsha izinto. Wathatha i-alabaster yakhe, he went to Jesus. Mayefika kuYesu, lithi iBhayibhele wathi mayefika kuYesu, wafike wayiphula enyaweni sikaYesu. Wayenze njani? Wayitshumza enyaweni zikaYesu. Hey, kwagcwala iperfume endlini. Bekukhona abantu abakhulu, abafarisi, but there was no perfume. Bekukhona abantu abanemali, but there was no perfume. Kwafika intombazane eyayiprostitute, yafika ne-alabaster, yafika ne-alabaster, yafika ne-alabaster. Yathi mayitshumza, yayitshumzele enyaweni. Oh God. Lithi iBhayibheli abantu behlukana kabili endlini. Kwakhona uYesu ngapha, kwakhona abafundi ngapha, kwakhona ilokhuza abafarisi ngapha. Bathi abafarisi, "Yey, bekufanele ngabe le alabaster ida ithengisiwe ukuze kwabelwe abampofu, amahlwempu. Kwabelwe amahlwempu." uYesu wababuka. Wathi, "Uyazi ukuthi nina anicingi ngamahlwempu, nicinga ngezisu zenu, cinga ngezisu zenu." Hey, kodwa ake ningivumele ngishumayele, bazalwane. Can I preach like I feel? Hallelujah. And then the Bible says uYesu wathi, "Anicingi ngani." Oh, glory to Jesus. Nabafundi kwakho nabakushoyo. Wathi uYesu, I won't deal with you. What yes, I won't deal with my disciples in front of the Pharisees. Ngoba mawuhlakaniphile, don't deal with abazalwane bakho phambi kwabantu abangamazi uYesu. Noma ngabe khona indaba oyaziyo, kodwa ungayithethi indaba ehlaza efaka ibandla ehlazweni, uyithethe nabantu abangazi Thixo. Yazi khona abantu abangeke baze basindiswe ngoba sithetha nabo izinto ey'ngamahlaza ebandla, siyithethe nabantu abangasindiswanga. Uthi omunye, siwenzelani kanti amahlazo? Hey, sisesendleleni siyekhaya. There are mistakes sometimes, kodwa ungathatha ama-mistakes ami ebandleni uyowathatha, ungawathatha ama-mistakes ebandla uyowaxelela abantu abangamazi uYesu. Nkosi Jesu, why am I talking like this? But lithi iBhayibheli, uYesu wathi, I will deal with you late, guys. Ake ngidile nalabo abangamazi uYesu. And then he dealt with them. Uma eqiba ukudila nabo, lithi iBhayibheli, why said, "Let me talk to you, lady. Ake ngikhulume nawe, lady." Wathi lento oyenzileyo yokutshumza ithemba lakho lonke ulitshumzele enyaweni zami, lento oyenzileyo izulu limi ngeenyawo, lento oyenzileyo, the whole heaven is about to act about what you have done. Izulu lonke, isihogo kumanje siyalila ngoba lento oyenzileyo izoga sifuni izulu limi ngeenyawo. Can somebody shout hallelujah here? Lento yenzileyo, lento yenzileyo. Uthi uYesu, lento yenzileyo, it does not end here. It goes down into the memory book, iya encwadini yehistory. Ayizuphelela la lento. Yabona, ebomini bakho ubofunda ukwenza izinto engeke iphelele la. Funda ukwenza izinto even the nations to come, even generations to come, they must read about you. And then iBhayibheli ithi, what ayipheleli la. What in everywhere la kushunyayelwa khona ivangeli kuzothethwa ngawe. Ngamanye amagama, she was taken from being a nobody. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma no nobody namhlanje. Let me talk to the nobodies. Wathi uyasuswa namhlanje kuba unobody, futhi awuzukuba nje national, uzoba international. Wherever kushunyayelwa ivangeli kuzokhulunywa ngawe. Ngeke uhlangane noYesu unobody, uphinde uhlukane noYesu usawunobody, ngoba once wahlangana naye ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto. Angeke uhlangane nalamandla nalentambiso, angeke uhlangane naleli gazi, angeke uhlangane nezwi elinamandla elikwazi ukukhulisa umuntu wangaphakathi likufice unobody liphinde likushiye unobody. You are nobody, you are no nobody, you are somebody in the name of Jesus. You're somebody, you are somebody. Bayeke bathethe into abayithandayo, kodwa usukume emva kokuba sebethethile uthi, "I am nobody, ngingumntwana kaThixo, ngiyindodakazi, ngiwunyana kaThixo. I am somebody, I am somebody, somebody, somebody. I am somebody, I am somebody." Praise. God, ngaqhamuka emndenini ongenayo i-background. Ifamily yami yathi siyahlupheka la. Ngaya esikoleni, sathi isikole uyahlupheka wena unazo icathulo. Ngaya laphana bafike bathi, "Who are you?" Kodwa mangifika kuYesu, lithi iBhayibheli lathi wena ungumntwana kaThixo, wena wathengwa before the foundations of the world. You were chosen to be holy. You were chosen, you were chosen. Ayinandaba ukuthi uqhamuka kuyiphi ifamily, ayinandaba ukuthi uqhamuka kuyiphi background, kodwa wafika kuYesu imeko iyashintsha. Somebody shout yes. Imeko iyashintsha. Wathi esuka kuYesu ebuyela in town ebizwa ngokuthi Bethany, kwasho ukuthi usehlangane noYesu ngaphandle kwaleli dolobha. Kodwa mayethi uyabuya, ubuya sekukhona into ayenze enyaweni zikaJesu. Lasukuma lonke idolobha, kwasukuma imeya, kwasukuma igovernor, yathi leli dolobha namhlanje ngiyalideclare ukuthi idolobha likaMary. Kwenzenjani? Uhlangane noYesu, wetshumza, wetshumza. Itshumuzi alabaster enyaweni zikaJesu. It's not about what you heard, it's what about you do in the presence of God. Let me tell you, akusikho ukuthi ufikile in the presence of God, kodwa kubalulekile ukuthi wenzani mawusufikile. Namhlanje khona abantu abathi, "I have decided ukuyotshumza something ezinyaweni." Ungavami ukwenza izinto ozothi uma usuzenzile uphinde uqhubeke uyilowo muntu. Vama ukwenza izinto okuzothi mawuqeda ukuzenza izulu lithethe phezu kwakho, lideclare phezu kwakho ukuthi you are no more local, you are international. You are no more small, you are big. Can somebody shout hallelujah? Wachumza, wachumza. Tshumzi alabaster, walitshumza enyaweni zikaYesu. Wathi uma elitshumuza kwasimayela izulu phezulu, lathi asikaze simbone umuntu owenza izinto ey'njena in the presence of God. The heaven stood. Kuthe izulu lisemi ngeenyawo licelebrate, kwavele kwagula uLazaro. Kanti uSathane uattack umuntu owrong, uattack umuntu wakubo komuntu. Oh my God. Uyabona mazalwane, uyabona akekho uSathane ngeke athinte ifamily yakithi noma ikanjani because of what I did in the presence of God. Angeke uSathane enze noma ikanjani. Mayelethi HIV angayelethi ekhaya kithi. Mayezobulala abantu, so kuzodutshulwa abantu, not in my family. Kwenze njani? I have done something, ntshumuze something esinyaweni sikaJesu that changed my life forever, forever, forever. And then the Bible says, kuthe uma egula uLazaro, labo sisi laba, lo sisi lona akasho kuYesu ukuthi khumbula ukuthi ngenzeni Yesu, kodwa uma eletha uLazaro uthi lowo omthandayo uyagula, uyazikhipha yena. Uthi uYesu, because uzikhiphile wena, I'm going to delay for some times. Bazalwane, ukuba uMary wathi ngenxa weJesu, sukuma ngenxa yami, wayosukuma uYesu there and there. But wasuka wathi uLazaro omthandayo uthandwa kanjani egula? I'm not going to enter there ngoba ngifuna ukuntetela nambe, bazalwane. But the Bible says uma kufika la khona uYesu ekhuluma nabafundi, uthi, "Hayi, uLazaro uyagula, kodwa lokho kufa, lokho kugula kusikho kokufa, okokuthi kubonakala inkazimulo." In other words, there is some glory that is coming. Hayi, ngiyakubona lokho kugula, but there is some glory that is coming. Hayi, ngiyakubona lokho kudilizwa, kuretrenchwa umsebenzi, but there is some glory that is coming. Hayi, ngiyayibona lento lezi inyembezi ezehla, kodwa there is some glory that is coming. Hayi, ngiyayibona le divorce lo okuthreatenisha ngokuthi uzokudivorce, but don't look at the divorce, look at some glory. There is some glory that is coming. Hayi, ngiyakubona ukuthi you have failed your grade 12, kodwa musa ukubheka ifail ka grade 12. Look at the glory, because there is some glory, there's some glory, there's some glory. It's coming, it's coming. In other words, don't look at your setbacks, but look at your glow, at the glory. And when the Bible says, bazalwane, uma esho njalo uYesu, he waqhubeka wasebenza. Waqhubeka wasebenza nomsebenzi ayewenza. Uma esawenza umsebenzi, he felt in the spirit ukuthi Lazarus is dead. Now, ukufa kubantu ukufa, kodwa kuYesu kulala. There is no word in heavenly vocabulary. Alikho igama elithi kufa. Ulithola igama elithi kufa mhla waphuma in the heavenly vocabulary. Kukhona amagama angekho kwi-heavenly vocabulary. Kufana nanokuthi nje ifailure. Ayikho kwi-heavenly vocabulary. Can I say something here? Uyazi ukuthi iBhayibheli ithi ngingakakubumbi ngakwazi. I love that verse. Ngingakakubumbi ngakwazi. I like leli gama elithi ngakwazi in Hebrew. Because in Hebrew lithi ngingakakubumbi, I trusted the material engakubumba ngayo. Wabunjwa nini? Wabunjwa kwi-eternity. Ungakafiki esikhathini. Uyabona uma ufika kwi-eternity, there is no word called fail. Kwi-eternity, there is no word called sick. Kwi-eternity, there is no word called poor. Kwi-eternity, there is no word that is called weak. Yingakho uma ususindisiwe, you have entered into kwi-realm connected with your eternity. Yingakho uma uzizwa uweak, ungayikhulumi language, khuluma ilanguage yala usewuconnecte khona. Ithi thini ma weak? It's when you are weak, say, "I am strong." It's when you are poor, say, "I am rich." Usho ukuthini mayethi I trusted the material? Usho ukuthi i-material ya akwenza ngayo is strong kangangokuthi ungahlangana noma nantoni na kulomhlaba, kodwa i-material owakhiwe ngayo is strong, iyoyisa. Come divorce, kodwa wena you come out over victorious. Come out poverty, wena uvela ungumnqobi, uyeyisa. That is why lithi iBhayibheli kuYesu singaphezu kwabanqobi. Kufanele sishintshe language manje. Ongenakho akathi nginakho. Glory to Jesus. Niswa amandla kaSomandla. Namhlanje ebusuku siyashintsha izinto in the heavenly realm. Jesus, Jesus, Jesus. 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 Kwagula umntakwabo womuntu owenze into enyaweni zikaYesu. Wathi noma esefile kodwa ngenxa ye-alabaster eyatshunyuzwe enyaweni zami, I have got something to do. Ngiyakhona. The glory must be seen. Glory must be seen. uLazaro akaphiliswanga ngoba wayekholwa kakhulu, kodwa uLazaro waphiliswa ngenxa yento eyenziwa udadewabo, usisi wakhe, ezinyaweni zikaYesu. Continue, qhubeka wenza izinto eziright enyaweni zikaYesu, ngoba uYesu akazujonga wena wedwa, kodwa uzojonga ama-family members wakho. Kukhona ama-members akini ayizinto angeke angene kuzo ngenxa yezinto ozenze enyaweni. Nice. Yeah! Jesus! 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 Then iBhayibheli, it seems as if wathi uSathane uyayiregister le death. Wathi uyakuregister lokusweleka. Lafika izulu labamba ipeni. Lathi lona kafanele ukubhalwa la kwabafileyo because of what Mary did. Kukhona amafayela ase izinto esizozenza lapha khona bukaThixo, khona zizodabula amafayela, khona amafayela ayodatshulwa. Uyabona bazalwane, uyabona njengoba kwathiwa umnaka umntakwenu uyagula nje, ngeke aphinde, bamnikeze u-5 days ukuthi ngeke asaphila. Hey, into yenza in the presence of God can change every report of the devil. Ake ngikhulume namhlanje, namhlanje kungashintshwa leyo medical report ebhalwe ngawe. It can change, it can change, it can change, it can change. Ngike ngaphikisa udokotela, udokotela ethi umntanami ucrippled indlebe yakhe, imbobo yendlebe leyo, that is why ehlala ezubuhlungu, yikuthi ayikho right, kusengathi ucrippled. Ngathi, "Hey, doctor, you don't know what you're talking about." Ngathi, "I'm the servant of God. I cannot give birth to the cripple." Ngathi mina ngiseva uThixo ophilayo. Wathi ngicela ukuthi ngimtreat, umbuyise after 7 days. Ngathi ngiyambuyisa after 7 days. Wathi shonephi lento, ngoba kade ngiyibonile. Hey bazalwane, khona izinto esizenza in the presence of God that will change every report. Kukhona ireport, khona ireport esesikhwameni sakho, bakutshela ukuthi ngeke kusenzeke, ukuthi ngenxa yokuthi medically ayenzeki lento uma kukhona ukuthi. But let me tell you, if you do something in the presence of God, ufika utshumza i-alabaster enyaweni zikaYesu, whatever report that the devil has written about you, it is about to change. Can somebody shout hallelujah? is this? Washo ukuthi uthi uYesu asambeni. Lazarus is dead, but I'm glad. I like this. Lazarus is dead, but I am glad. Huh? Yes, the situation has taken place, but nevertheless, I am glad. Yeah, bangithreatenisha, but nevertheless, I am glad. Yeah, izinto ayihambi kakuhle, but nevertheless, I am glad. Yeah, kubukeka ngathi ngi-poor, but nevertheless, I am glad. Because when Jesus appears, ayikho into engeke ishintshe. There is no unchangeable situation. Ningashumela kodwa ngendlela engizwa ngayo. Lalela, ayikho situation that can remain the same when Jesus appears. When Jesus appears. And then uJesu nawe uyagula, but I'm glad. Uyazi uJesu usebenza kanjani? Always uvumela isimo sifike ebomini bakho. Ngisho ukuthi imeko uyayidedela, uyayivumela imeko ukuthi ize kuwe. Hey, Nkosi Jesu. Am I right la emqondweni? Uyayivumela imeko ukuthi ize ebomini bakho. Uma isifikile imeko ithi ngigqibile ngaye. Yena sukume late because there is no late in God. Asukume la sekuthiwa ku late khona, athi, "I am glad ukuthi kwenzekile. I am glad ukuthi le business yakhe iwile. I am glad ukuthi you are nisekhona bazalwa. I am glad ukuthi unkosikazi wakho uyagula. I am glad ukuthi wena unayo umntwana. I am glad." Oh my God, oh my God, oh my God. Uthi, "I am glad." Yabona, uma evumela imeko iza kuwe, yena ufuna ukuzichila, ngoba uchilwa kahle uma wena ukwimeko. Uyabona, that is why uma kuwukuthi uyagula ufika sichile yena ewuJehova Rafa. Uma kuwukuthi wena bakushiyile bonke abantu, usale wedwa, you are alone and lonely, afike yena asichile athi nguJehova Shama. Uma izinto zonke zihamba kakubi athi, "I am Jehova." Anisekhona bazalwane? Uma iy'ntshaba zakho zithi ziyagqiba ngawe, afike yena athi, "I am Jehova Sebawoth, uJehova wemikhosi, ngilwa izimpi zabantwana bakaThixo." Can somebody shout hallelujah? Ngilwa izimpi. Khona umuntu azosichila kuye la namhlanje. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Sichile Thixo. Sichile. Sichile Thixo. Ithi iBhayibheli mayihlangana noMary. Can I go a little bit? Ngathatha another 30 minutes. Now uma efika uhlangana noMartha. And Martha uthi, "Martha, Nkosi, ukuba bewukhona umnakwethu ngaye ngafaka." Ukuba bewukhona. Kanti maye khona ikhona into engenzeka vele. Uba ubukhona umnewethu ngaye ngafanga. And then the Bible says uYesu wathi, "Mina ngingukuvuka nokuphila. I am the resurrection." Akasho ukuthi, "I have got the power to raise somebody." Uthi, "I am the resurrection. When I am around, I am the cause of every resurrection." Uthi, "Ngingukuvuka nokuphila." And then there is this thing kaMartha. Uthi uMartha, "Ya Nkosi." And can I go a little bit down? Uthi uMartha, ngiyazi uthi Nkosi ukuba ubukhona umnewethu ngaye ngafaka futhi nakalokhu ake nithi nakalokhu yabona ke lelo, that word is so powerful ukuthi wamukele umqondiso wakho kalokhu awuthi kalokhu. Jesus, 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 Jesus. Awuphinde futhi uthi kalokhu. Not tomorrow, not tomorrow, kalokhu. And then listen to this. Uthi nakalokhu ngiyakholwa ukuthi noma yini oyicelayo kubaba, he will give it to you. And then uthi uYesu ngingukuvuka nokuphila. Uma uYesu enqinelana namazwi athi kalokhu yena uyapostpone. Uphethe ifaith yepast abesephatha ifaith yefuture akanayo ifaith yangoku. Uyabona kuzohlupheka ebomini bakho uma ungenayo ifaith yangoku. Listen to this. Uthi ukuba bewukhona ngabe umfowethu akafanga. Uthi udlulelwe isikhathi. Uthi Yesu udlulelwe ixesha, udlulelwe ixesha. Une past faith. Uthi uma sekuze kwenzeka wena Yesu, you cannot do anything about it. Yabona ukuba washo njalo. And then uma ethi uYesu, uma ethi kalokhu uthi uYesu ya vele kalokhu ngingukuvuka nokuphila. Usethi yena engiyazi ukuthi uma sekuvuka bonke yabo uyayiphusha manje uyisa kwi-future. Where is the now ebomini balomuntu? Where is the now? Uzozasho nini ukuthi ngoku? Hey Nkosi yami, Nkosi yami, ngiyazi ukuthi aningizwa, but there is something else. Uyabona yini indaba akhulume ngokuvuka komzimba mayekhuluma noMartha? Yikuthi uMartha all her life yena udile no nokukhetharisha afide inyama, so uthetha ilanguage ayi-understandayo because noma esefikile uYesu lapha ekhaya yena wayebhizi namabhodwe ne-catering ngoba efuna uYesu ahluthe enyameni. Kodwa uMary uyabona uma uMary efika uthi Nkosi ukuba ubukhona umnewethu ngeke ngafanga. Akamlindi uYesu uthi namhlanje uzobona iglory. Yini indaba akhulume ngeglory kuMary? Yikuthi uMary kade ehlala emthandazweni, umuntu weglory, akusiyena umuntu weflesh. Hey ngiyathandaza ukuthi kuvuka oMary, kuvuka abantu bakamoya, abantu abazothi kumnyama bathi kuyakhanya, abazothi izinto zinzima bathi zilula, abantu abazothi izinto azenzeka athi kuyenzeka. Jesus. Why kuthethwa ngeglory kulo sisi? Yikuthi yena into yokuqala ayenzayo mayibonana noYesu wafika wabreaka ialabaster. That is a spiritual thing. Ma uJesu evakashile yena wafika wahlala enyaweni wenza intercession. Kwenze njani is the spiritual thing. Uma uLazarus egula uthumela imessage uthi lalela weJesu uyagula lo mthandayo. In other words, he's speaking in the spirit, by the spirit. Ngeke uzubuze ubumandi bevangeli. If always you operate in the flesh. The day wathatha indawo ethe thuthu. Oh my God. The day waqala ukuthandaza in the spirit. Bonke abantu bayathandaza, but they don't pray in the spirit. Mhla waqala ukudumisa in the spirit. Uthi omunye umculi engeke ngimusho la ekhuluma ngomunye umculi enimaziyo futhi engicabanga ukuthi naye ukhona la, uthi yini indaba, what is the difference phakathi kwakhe nami? Yena mayihlabelela abantu bayalila, yini indaba mangihlabelela mina bengalili? Yikuthi difference loyana owenyama kanti lona ngokamoya. Let me say this, bazalwane, and then I will get out of your way. Ithi iBhayibheli, wathi mayisekuthetha noMaria, wathi, "Mary, you will see the glory." Do you know ukuthi what glory is? Niyazi ukuthi inkazimulo yini? Hey, I know, bazalwane, ukuthi aniyazi lento. You don't understand the glory. When the glory show up, uma nje iglory ike yathi nje mmemfu, oSaul bonke bawa phansi, bashintshwa amagama khona lapho, bengabesaba ngoSaul, bese kuthiwa from today usuPaul. Because when the glory shows up, there is change. Inkosi uJesu uthi namhlanje uzobona iglory, uzobona iglory. Khona abantu abagulayo namhlanje abazobona iglory. Lithi iBhayibheli wasethi, "Nimbekephi? Where have you laid him?" And then the Son of God was walking engasathathi lutho kusuka kubantu. Kweza uMartha, kwabuya uMartha, the troublesome person, umuntu wenyama, wabuya wama phambi kwaYesu, wathi, "Yesu, hey, lo muntu lona usenenyanga nensuku eziwu4, uyanuka." Nisho njalo kambe nangesu, uyanuka manje, ubolile. Kanti akazi ukuthi ukhuluma nomuntu one voice enamandla. Ivoice yakhe uma ike yakhuluma, yonke into ithi stand still. Mayike wakhuluma, the whole government of South Africa can stand still. Uma eke wakhuluma, the whole ayikho into engaqhubeka uma eke wakhuluma, because his voice. Ngike ngafika lapha kaIsrael. Uma ngifika khona, uyabona uma ufika ethuneni, nithi ithuna, ngithi uma efika engcwabeni, uyabona li cave lenziwe edwaleni, etsheni, edwaleni. Ufika ungene emnyango, bese kuba khona ama steps, you go down like this, lilapha yaphansi. But uYesu wama phezulu wathi, "Susani itshe, ngoba libekwe nini." Amanye amagama, susani lokho kubekwe yini, ukuze yena asuse lokho kungabekwanga yini. Bathi uma belisusa itshe, uYesu wami emnyango, kwasho ukuthi usekhipha ivoice, the powerful voice, what, "Lazarus, phuma." This voice lafike lambamba uLazarus, lamphakamisa, lase liyamphusha. Glory to Jesus, because ivoice yakhe inamandla. Kukhona into engikhubayo njalo ngoLazarus. Yini le muntu, ngoba ufile, babuye bambophe inyawo nezandla nobuso? Uboshelweni umuntu efile? Because the devil mayekufaka kuyimeko uzokwenza sure ukuthi ngeke uphinde uphume kuyo. Uzokubopha in such a way that noma ngabe kuthiwa kuqhamuka ubani kodwa angakwazi ukukhipha. Kwasho ukuthi sekufike the Lion of Judah, the Ancient of Days, the Rose of Sharon. Wathi mayeqhamuka wathi, "Lazaro," kwasho ukuthi le voice inamandla. Eyakhe ivoice no uyazi wake waye senjawo kwami. Can I speak a little bit? Ngelinye ilanga wake wathetha ufish sewumgwinyile uJona, uJona noma uyona, whatsoever. Ufish, when we study, kuthiwa ufish wawuswima 50 kilometers away from the sea level. Wawusukude uthi, "Ngithola inyamazana enkulu namhlanje. I will never be hungry for the next 3 months," ngoba usufaka uJona. Kwasho ukuthi kukhona indoda enevoice enamandla. Lithi iBhayibheli wathetha nofish, ngoba noma ngakhuluma nayiphi isizwe, noma uthetha nofish, ufish uyezwa. Noma uthetha nesifo, isifo siyezwa. Noma uthetha ne-HIV and AIDS, HIV and AIDS yezwa. Noma ngabe uthetha ne-economy, i-economy yezwa. Ayikho into angathetha ingezwa. Wajika ufish 50 k's and away from the sea level ngenxa sokukhuluma ivoice enamandla. His voice is powerful. Yiyo le voice ebiza abagulayo namhlanje ukuthi out of your situation. But there is something I like. Lithi iBhayibheli wathi, "Lazaro, phuma." Yini indaba ngathi vuka? Zonke izinto ezifileyo zife kubantu, kodwa azifile kuye. Ayikho imeko efile kuye. Hey, Nkosi uJesu, ayikho imeko okuthiwa is too dead ukuthi he cannot raise. Ngiyezwa khona engithetha naye manje. Ayikho imeko okuthiwa isife kakhulu kangangokuthi ngeke ayivuse. What might Lazarus phuma, kwenzeka ireverse. Kwathi impethu lezithini, kwathi impethu lezi ezase zidlile inyama zayihlanza. Namhlanje sothetha kule meko okuthiwa ayisajikiswa nto, kodwa mayethetha yena there is a reversal. Siyashintsha izinto noma ngabe kwasekuthiwa sizoshintsha, kodwa namhlanje when his voice, it causes the reversal of the irreversible things. Namhlanje sizo-reverse i-court case, sizoyi-reverse, sizo-reverse ukuthi udokotela wayetheni, sizo-reversa lento oyizwa emzimbeni wakho, sizoyireversa. We are going to speak the reversal. Almighty God, ayikho into kuye engeke ireverse. Everything obey him. Sizoreverse izinto. Bese kuthiwa ngeke i-reverse. Kukhona okubekwa ingcwaba phambi kwabo kanje, balokhu bethatha ama-steps beye engcwabeni, kodwa sesifikile thina, sizomemeza la phakathi kwakho nengcwaba lakho, bese uyareversa. Almighty God, sizoreversa noma usathane bethi ingane zakho, indoda yakho ngeke iphinde ibe right, kodwa leyo nto sizoyireversa. I am talking about the reversal of the irreversible things. Thinta umakhelwane umtshele ziyashintsha izinto. Ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto. Iyahamba iswekile, ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto. Inyembezi ziyahamba. There is joy that is coming. There is glory that is coming. There is the reversal. Akukho akungenzeke kuye. The reversal of things. Ziyashintsha izinto noma kwakuthiwa unamabhadi, unamashwa, wena ngeke ulungelwe nto, kodwa namhla ziyashintsha izinto. There is a reversal. There is a reversal. There is a reversal. Yazi ukuthi namhlanje ngizwe anointing yokureversa izinto ezenzeka noma ngakuthiwa waretrenchwa emsebenzini. There is a reversal. Uzothola i-phone call ethi, "Come back." Bonke abakurefusile bazokwamukela, bonke o-regret bazoba ngo-acceptance in the name of Jesus. There is a reversal. I feel it in the spirit. I feel it in the spirit. There is a reversal. Ziyashintsha izinto, ziyashintsha izinto. Ifamily yakho iyashintsha, inyembezi ziyahamba, inhlungu ziyahamba. There's joy, there's joy, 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 joy. There is a reversal. There is a reversal. There is a reversal. I-bad smell, iphunga elibi liyahamba, kusiphunga elimnandi. Let me say this, bazalwane. One of these things that I have to say, uyazi ukuthi usathane wayethi mayinukisa umzimba kaLazaro uzoqeda iperfume ye-alabaster eyaphulwe enyaweni zikaJesu. Kwasho ukuthi iphunga elinukayo, it's nothing when it's compared to the good fragrance of the alabaster. Namhlanje sothandaza nabantu abathi, "I need the reversal of things." Funa ushintsho kulento le, izinto ziyaguquka, ziyaguquka. Ngifuna ukuthandaza nalabo bantu ngabe sebela ngaphambili. I need the reversal of things. I need the reversal of things. Anginandaba ukuthi usathanda ubethene ebomini bakho, but I need the reversal of things. uJesu wakho is too powerful ukuthi angeshintshe imeko yakho. Imeko yakhe iyashintsha. UThixo zonke lezi nyembezo kade uyikhala ubekade esijongile, ubekade ekubhekile. Zonke lezi inhlungu kade uzizwa usukhumbulile, ukhumbulile, because He's the Lord that remembers and reverse. Imeko yomuntu. Phakamisa isandla sakho. Vala amehlo manje. Ukholwa uThixo. Awuthi ngoku. Awuthi ngoku. Siyashintsha izinto noma ngabe uSathane wayekade etheni wafunga ngawe ukuthi ngeke zize sikulungele izinto kodwa tonight is your night because the voice of Jesus is so powerful to reverse the things of the devil. Isho lamazwi emva kwami thani Nkosi uYesu sengikhona phambi kwakho ukuze ushintshe imeko ebomini bami. Ngiyakholwa manje ngoku ngamukela inkazimulo ngamukela ukuhlehliswa kwazo zonke isigqibo ngobomi bami. Nkosi uYesu namhlanje ngiyamukela umqondiso wami namhlanje ngiyamukela impiliso yami namhlanje ngiyamukela ukweyisa kwami namhlanje ngiyamukela. Baba ngiyabonga ukuthi imeko yami iyaresponda positive to the powerful voice of Jesus Christ. Bonga uThixo ke, bonga uThixo. Bonga uThixo as I pray. Baba wethu onamandla wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Every situation I reverse it in the powerful name of Jesus. Every sickness is leaving this body. Ngegama likaJesu, for your glory is manifesting in their lives. Robobobo shaka, repenrebebesha, robobobo sheke, glory babayanda, mekerebebeshika. Baba ngiyabonga, ngiyabonga. Abagulayo bayaphiliswa, abangenalutho banakho, baba abaretrentshiwe babuyiselwa egameni likaJesu. Yandrebosheke. The Lord is touching you right now. UThixo uyakuchukumisa, uyakuchukumisa omdala wezinsuku, uyabuchukumisa ubomi bakho. Yes. Right now and right here. I thank you, Jesus. I thank you, Jesus. Ngiyakubonga Jesu. Ngiyakubonga Jesu. Ukuthi wenza izinto uSathana becabanga ukuthi ngeke zenzeke. So that heaven will receive the glory and your name be glorified. Baba ngiyabonga ukuthi abebengaphumeleli bayaphumelela. Egameni likaJesu. Baba ngiyabonga ukuthi abebekwima pains they are going free because when the Son of Man sets you free you are free indeed. Baba ngiyabonga uvula ibeletho zabashadileyo bengabathola abantwana. Baba ngiyabonga egameni likaJesu. Phakamisa isandla sakho and just receive. Receive from your God. Father, I thank you. Ukuthi kwenzekile manje. Kwenzekile, kwenzekile. Kwenzekile. I declare it happened. Ngiyakudeclare phezu kobomi babo, phezu kwaloyena naloyena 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 kwenzekile. Okade engasebenzi useyasebenza, okade egula uyaphila, okade enamacala. You have reversed everything. Father, I thank you for you have done it right now and right here. Right now and right here. In the name of Jesus. I give you the glory, Lord. We give you the glory for the miracles that have taken place. In this place. Aba ngiyabonga ukuthi bazonqina. uNkulunkulu wethu ukuthi wenza ummangaliso. Abanye bachukumise la khona bangeke bachukunyiswe umuntu. Kodwa wena owakwazi ukukhipha uLazaro engcwabeni. Akekho ongeke amukele kuwe. Father, I thank you, for it is done in Jesus' name. Yes, Mazalwane, the anointing is right here. Whenever the anointing is there, yenza sure ukuthi you break ibhodlela le-alabaster. If there is something in your hand, if there is something that your hand can touch, ongayiletha la ngaphambili, come and break your alabaster. Your curses are now broken. Just break something. There is an anointing for this right now. There is an anointing. I feel it upon my life right now. Put man, shesha. Bring something, bring something. Or if ungena lutho, you can go back. Ubonga uThixo ukuthi sekwenzekile ebomini bakho. Bring something, bring something. It's in the cup. Take it, bring it something. Bring something, bring something, bring something. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bring something, bring something. Nabamlapha ngemuva, just move and bring something. If there's something ongayithinta njengesandla sakho, noma ngaba kusiyona imali, anything, anything, just break something. Just break something. Break something. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bakhipha ama-SIM card. There are those that are bringing their cell phones. Nikhipha ama SIM card. Zingane zakwethu. Uma une security code usitshele yona. Thank you, Jesus. Let me say this. Let me say this. Uma kukhona ongasindiswanga, you know you are not saved. Uyazi ukuthi uma ungafa manje ngeke umbone uThixo. Cela ungibonise ngesandla la khona. Sithandaze kanye nawe. You know, nazi izandla ngizibona siphakama. Phakamise kakhulu isandla sakho. Uyazi ukuthi awusindiswanga. Nazi izandla siphakama. God bless you. Ngicela nini niphakamise izandla zenu. Nigijime nize la ngaphambili so that I pray with you. Right now, there is an anointing. There is an anointing. There is an anointing. Abanye bathi, "Mfundisi, angiphethe lutho right now. Kodwa kusasa I'm going to break the bottle of alabaster." Ngomso, ngomso, ngomso. Yes. Cela bonke laba abafuna uYesu beze ngaphambili manje. Sithandaze kanye nabo. Sheshani, ingane zakwethu. Sheshani, ingane zakwethu. Sheshani, izingane zakwethu. Phuthuma, phuthuma, khawuleza, khawuleza. Khawuleza, khawuleza. This is your day. Uzana phambili. Tomorrow, bazalwane, ngicela niphathe imali sivalise umfundisi. It's his last night tomorrow. Cela nimphathele umnikelo. To say bye bye, man of God. Asime ngenyawo. Phakamisani izandla zenu. Uma ekhona othi, "Jesus, I need you in my life. Ndinalo icawe kodwa anginayo uYesu ngaphakathi enhliziyweni." Xhoma isandla sakho ubale kuze ngaphambili. We love you. Uma ekhona singakushiya ngaphandle. Omunye uthi, "Once upon a time I was born again. Kodwa ngenxa yobude bendlela ngalahleka endleleni." Ngicela nawe. God bless you, tata. Banomunye. Banomunye, banomunye, banomunye. Phakamisani izandla zenu. Uthanda inkosi Jesu. Namhlanje ubomi bami Bomi bami ndimnikela kuwe. Ngimnikela kuwe. Ndiguqule. Ngiguqule. Ndiyavuma Ngiyavuma. ukusindiswa. Sindiswa. Ixolele Ngixolele. zonke izono zami. Zonke izono zami. Undihlanze ngegazi lakho. Ngegazi lakho. Kusukela namhlanje Kusukela namhlanje. ngisindisiwe. Ngisindisiwe. Ngumntwana kaThixo. Umntwana kaThixo. Sathane, Sathane. ngiyahlukana nawe. Ngiyahlukana nawe. Angiseyena wakho. Angiseyena wakho. Ngiwumntwana kaThixo. Ngingumntwana kaThixo. Baba, egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Namba abantwana bakho uthe oza kuwe Jesus. awusoze wamlahlela ngaphandle. Thank you, Jesus. Laba, Nkosi, sebesindisiwe baguqukile. Lithi izwi lakho uma ubani kuKristu sisidalwe esitsha. Siyabonga ke Moya Ingcwele. They are new creation before you, Lord. Bless them. Ubanikeze imark kaMoya Ingcwele. Sathane engaphinde sabahlwithe esandleni sakho. Ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha. Ibandla lishayela izandla. Ngicela ama decision cards. Bonke laba bathethe ama decision card. Uma kukhona umuntu ogulayo ngicela nimshiye la. Kodwa umfundisi uthandazile. Cela abangabathola umsebenzi. Cela basale la. God bless you. God bless you. Lethe. Oh. Ngicela ama decision card ninikele enkosini thatha ama decision card uzogcwalisa le ndawo leya ufake ne age yakho ne physical address le namagama abhaliwe eyakho. God bless you. God bless you. God bless you. Tomorrow don't forget. God bless you. Ofike late mhlawumbe afika late nomnikelo nemvlophu alwethela kimi. Lalela sisi, nansi into kuze nakho. Thatha lana kumele ukuthi nginese lento. God bless you. God bless you. God bless you. Bulinda. Senithathile into zenu lezi nilokuzayo. Ke nihambe nazo ke. Linda. Nina nifuna ntoni? Msebenzi phambisani izandla. Phambisani izandla namukele. Baba namba abantwana bakho abaphangeli. Lithi izwi lakho celani yakuphiwa. Qonqothani yakuvulela. Funani yakufumana. Lo msebenzi usenhlizweni yabo sebewufumene. Siyawamukela. Siyabuletha amagama bayabhalwa phansi kulonyaka ka2009 bazoqeshwa. Babo ingcwele ngegama likaJesu. Abanye bahambisa ama CVs, abanye bazothola ama telephone calls e interview. I thank you Father ukuthi ungiva njalo ngegama likaYesu in Jesus name. Dlula lapho. Phamisa izandla zakho. Jesus. Jesus. Ufakele namaphini emehlweni. Jesus. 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 Phamisa izandla zakho in Jesus name. Usebenze igama likaJesu. Usebenze igama likaJesu. Usebenze igama likaJesu. Usebenze igama.